Methembekele uThixo. Methembekele ubani uThixo saluthembekele uThixo. Awuthi amen. Ngoba uyoba umjabhisile lo nkulunkulu lokwethembeka ngaka. Kubo bonke abantu uthembe wena. Uthi uzawungena kulomlilo ngeke umphoqa. Uzawuphuma kulomlilo. That's why abavumele uvumelana ikhova zokhala phezulu kwamathayela wakho. Uvumelana amakade okhala egqekeni kwakho. Hayibo alithi amen. Uvumelana amavukuzane avukuza igqeke lakho. Ngoba uyazi ukuthi wena usoze wamethuka. Methembekele. Methembekele uThixo. Methembekele. Anithi amen. Amen. Methembekele. Thembekele uThixo. Sesivala kanje. Awuthi amen. Ngingenkulu seswela abantu abakwazi ukwethembeka emntwini oke wabenzela kahle. Uyazi kunomunye umama sewashona wake washumela into epowerful. Wathi wake walunga uThixo. Ngamanye amagama noma ngingaphetha namhlanje kodwa wake walunga uThixo. Ngamanye amagama noma nganakudla namhlanje wake walunga uThixo. Noma namhlanje nganamali kuCapitec wami kepha wake walunga uThixo. Angiyokumlahla ngoba namhla kukho kuhle. Ngisuka naye kude lo Thixo. Angiyokumthuka ngoba namhlanje anginayo imali etransport. Ngisuka naye kude lo Thixo. Angiyokumlahla ngoba imoto iziphosesiwe. Ngisuka naye kude lo Thixo. Methembekele lo Thixo. Oke walunga empilweni yakho. Methembekele. Inkinga yethu sinabantu abangamamenemene. Bantu abaphila impilo yamanga. Nabaphambi kwakho bakujabulela bahleke. Baze baguqe ngamadolo bathi man of God. Beguqa ngamadolo. Kanti oSathane. Kanti igebengu. Kanti inyoka. Nabaphuma lapha bathi yinja izofanene. Ya ngizokutshela ukuthi lenja ngeke yife izawuphila. Bayeke bakuhlebe bayeke bakusone. Uzophila ngegama lika Jesu. Wena methembekele uThixo. Awuzwa ngabe ngizwa ngabe uthi amen. Methembekele uThixo. Inkinga yethu siphila namamenemene. Awuthi amen. Awuzwa ngabe amen. Uthi na uphethe isinkwa uqaba udle kabili ukukhumbula ukuthi kodwa nangadlanga umhlephulele sona. Now usiletha adle nalesandla. Hayi kodwa makholonto adle nalesandla. Memeza uthi adle nesandla. Umsalela nezingane zakhe nakabuya lapha aphinda adle naleso sandla. Umkhokhela nasesikolweni nakasuka lapha adle naleso sandla. Angakayanga esikolweni umkhokhele neschool fees aphinda adle naleso sandla. Umuyise eShalom bamthandazela aphile aphinda adle leso sandla. Esamlanda endwedwe sazomkhomba lelisonto. Hlushwa abantu abangakwazi ukuma nomuntu. Khuluma ukuma nabani? Khuluma ukuma nobani? Uma nomuntu. Futhi nawe ehlulwe ukuma nomuntu. Awuthi amen. Ngeke ukwazi ukuma noThixo. Ngeke. Awuthi amen. Uhlulwa ukuma nomuntu ophila naye. Uzothembeka kanjani phambi kwaThixo? Sanibonana enkonzweni. Uzothembeka uthini? Uzothembeka uthini? Ake nginisiseni. Yabona mina I'm a different person. Mina ngingema nawe. Mina nginankinga. Awuthi amen. Mina I can stand with you. Mina ngema nawe. Mina ngema nangikhumula omunye njengoba sinala abafana bethu abanye abasuka eZimbabwe. Omnye wafika waboshwa ngamaphoyisa la. Awuthi amen. Bathi ubuya eZimbabwe ngo-1 ebusuku. Kwabiza ukuthi kuvuke mina ngiyoma naye ePort Station ngo-1. Ngema naye ePort Station ngo-1. Ngema naye ePort Station ngo-2. Ngema naye ePort Station ngo-3. Ngema naye ePort Station until ngo-6 ekuseni. Yemntana mseswela abantu abathembekile.
seswela abantu abazoma nawe, bema nawe ngoba hamba kahle kwahambi kahle bakudaqaza, bema nawe ngoba unemali kwaphela imali bakulahla, bema nawe ngoba unomuzi nawo kwaphela umuzi bakulahla, bema nawe ngoba usasemuhle kwaphela ubuhle bayakulahla. Sasidinga abantu abazoma nathi noma kumnyama noma kuyakhanya. Hayi bavuma uthi amen. Dinga abantu. Hallelujah. Abazoma nawe. Sengivala kanje. Ungabe uPetro. Ungabe ubani? Tshela makranto ungabe ubani? Wathi Jesu wena uzangiphika wena. Wena uzangiphika. Namhlanje ngidla nawe. Isikhathi sokudla siyawuphela. Uzangiphika. Wathi Petro hayi mina ngisoze mina. Uyabona mina nginkakha mina. Mina ngisoze. Wathi uzangiphika. Lingakaqedi naleli gqudu ukukhala kathathu. Wena uzobe usungiphikile wena. Awuthi amen. Ngoba uJesu bekazi ukuthi umuntu hamba jike. Yawo ngamphindi. Uhamba enze njani? Ajike. Akajike kuphela uyakhohlwa. Akajike kuphela wenza njani? Khohlwa kalula. Hallelujah. Ngiqoqela abantu lapha endlini ngithi mina nginenja. Ilapha endlini. Inja yami noma ngafika ebusuku kumnyama kuthiwa kunagesi. Iyazi ngisho nomdumo wemoto yami. Iphuma igijima. Fike ngilindele eceleni kwesivalo. Ngavula isivalo seyijumpile ingene ihlele esithini emoto. Ngehla nayo. Awuthi amen. Ngoba yazi ukuthi ngipha amathambo. Awuthi amen. Ngipha amathambo. Umuntu noma ungampha amathambo uza kuhleba edla amathambo akho. Umuntu noma ungampha amathambo uza kubiza ngomthakathi edla amathambo akho. Umuntu noma ungampha amagwinya uzokubiza ngomthakathi edla amagwinya wakho. Umuntu noma ungamthandazela phila uzothi uyaloya noma umthandazela philile. Dinga abantu abazoma nawe. Asibadinga abantu bebetrayal. Tshela makranti betrayal. Hallelujah. Ungaba betray abantu abakusizile. Ungizwile? Ungaba betray abantu abanjani? Abakusizile. Phinda ungenze njani? Ungaba betray abantu abenze njani? Abakusizile. Memeza. Ungenze njani? Ungaba betray abantu abanjani? Abakusizile. You are very much matured. Uma uthandana nomfana wakumithisa umfana waqedwa wakulahla. Na uphuma lapho bese uvala umlomo. Usuku matured. You are very stupid. Uma uthandana nomfana wakulahla maqedwa uhamba umkhulume kabi. Maqedwa wenza njani? Umkhulume kabi. That is betrayal. Ngambetray umuntu. Okay wenza njani? Wakusiza. Ungambetray.